Uke waba esimweni la uthi uphuma khona kwigroove ufice ingqungqumbela yenyoka ihleli embedeni wakho. Iyaqala kanje lento. Umnganami ungikhiphile. Siyahamba, siyadriver, uthi siya kwi-vacation, ubooke the entire place for mina naye ukuthi kuzo celebratewa i-success iyami. It's a vibe endleleni. Kodwa ke athi mngani before sifike kule ndawo esiyibhukhile, ngifuna ukuthi isitophi sethu sokuqala sibe sematshwaleni. Sifike laphayana vele sesiyimanzi inte sesiyakulala. Ake bafethu ematshwaleni umngani wathi angikhulileke uarrange ngisho noshofa. Ematshwaleni bafethu ngangidansa ngize ngijike phansi. Lapho umdanso wami ngusheba ngeshot yevodka engadeshwe nalutho. Ngicela ukunitshela ke mangabe sesiqedile ephathini lapho ematshwaleni sifike ke la esibhuke khona umngane angingenise ekamereni vele nakhona ngidayikwe ngiphelile ngiduzukile ngiboni nendlela bekuyena umngane ongigayidayo azangifikise laphayana eroomini engizolala kulona. Mefika umngani akhiye ehambe nokhiye athi nje akafuna ukuthi kube khona izinto ezirong engizenzayo mhlawumbe ukuthi ngiphume ngithi ngiyofuna yena noma ngiconfused ukuthi ngikuphi la. Guess what? Ngithe mangabe ngithi inhla embedeni ngabona ingqungqumbela yenyoka, inyoka engakanani. Jess Maria ma umngani usehambe nokhiye ngizophuma kanjani lana. Ngicela ukunitshela ngithi ngibheke ifoni emaphaketheni nami, ifoni ayikho, isikhwama ngisiphethe. Shukuru bese ngidakwe kakhulu umngani wahamba nefoni, wahamba nanesikhwama. Into engizoyithini ke le inyoka engakanani bafethu ingqungqumbela. Ngicela ukunitshela ukuthi at that moment ngivelane ngibe confused ngingazi ukuthi ngizokwenza njani. Yabona le yanyoka inyoka engakugwinya kwayiwena ingqungqumbela inyoka enkulu. Ngicela ukunitshela ukuthi kusesenjalo ngabona icutlery yabo kunommese lo westeki mase kuba nommese ummese nje lo onormal okudla ufork and knife. Ngicela ukunitshela ukuthi ngithathe le yammese ngithathe iphilo case elikhulu ngilishove emlomeni wakhona ngilwe nayo ngilwe nayo iyalwa nayo yanqaphaza ifuna ukungigwinya. So nje mina ngilokungixisha amaphilo case la emlomeni umlomo wayo kuze ungavuleki kakhulu. Ngicela ukunitshela ukuthi ngalwa ngalo mmese le ngaze ngayigenqa phansi inyoka yafa. Sengiyacabanga manje ngizama ukuhlanganisa zonke izinto. Why umngani esibhukhele le ndawo yonke sisobabili? Indawo enkulu kangaka. Why ifoni yalana disconnected? Why ifoni yami ithathiwe? Why ngingenalutho? Why engikhiyelile? Yabona nje zonke lezi zinto zavelana ezacaca ukuthi umngani uyena obene jealousy nami, uyena ohlanganise yonke lento le. Wena umina the following morning umngane sebona ukuthi uyaphila, senibonana futhi ekseni, ungenze njani? Ungareacta kanjani? Ungenze njani going forward? Ungayiphindiselela or ungahlukana naye lo mngane for good? Wena umina ukulesimo lesi ungenze njani? Because ekseni umngane watshengisa ukuthuka nje ukuthi ngisaphila. Vele ke mina ngaqedwa kwamngani ke lapho ngicela ukunitshela ukuthi ngabuyela emuva, sengibuyela ngemoto eharishiwe, angibange ngisabuyela nomngani emuva. And ngamtshela nje ukuthi ijeni yethu iphelela la. Kodwa ke amaphoyisa azoyi-investigator leyo ukuthi inyoka ifike kanjani la. Ngizosibeka lapho ke istory sethu isiyolala ibonene istory neyilandelayo. Buzz SA to all social media platforms. Siyanthanda kakhulu.